load shedding occurred 207 days last year. Load shedding occurred 177 times. I want this parliament to the majority of the people. It must move here from the white, racist, right-wing DA. DA must not be in the parliament. DA are killers, are murderers. They kill blacks. Even now it is democracy. Helen Zille is just a messy race. I buried intentionally. Me, Buka Zandile Mafe. I gonna pay it more if it doesn't move to Bloemfontein or Pretoria. The service delivery protest, which is occurring outside, is about my release. Last year was a service delivery occurred 5,000 service delivery. Wengenza kwethu izo-ke lezi nezizwayo njengamanje nangiKuzandile Mafe ezivumela yena ukuthi-ke washisa-ke IPhalamende. Abantu abaningi bapholeka nje ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi-ke usize umndeni wakhe uhlulekile ukuzibamba, wenza-ke noma-ke wenza ngenhliziyo ngengqondo waze waphambana-ke casuka-ke akasazi udibene-ke noma ukudibene nenkosi. Uthi yini bo noma-ke nantu uhlanya kusho-ke abalandeli laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi-ke ngangimphikela lo muntu ngithi-ke akana interest-ke ePhalamende. Nangomunye uthi mani vs-ke justice. Mina-ke ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani lapho-ke ekhaya. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Mina igama lami ngumsize aka Inkosi yo-admin. Sengiphuma kanje.